Hola, hola, hola. It's your boy, 3 Heads. Bafethu, welcome to StreetCred. Brought to you by Spread Inc. Namhlanje ngila in Newtown at a shop called DJ Pop-Up. Brought to you by Back to the City. Angihambing edwa. And you know, it's always a vibe. It's always izinto ezimnandi. Namhlanje, ngikhulume no Mikhu. Do you want to know who it is? Check it out. Bafethu, what's up, man? Excellent. All right. Thank you, man. Yeah. Welcome to the show. This is StreetCred. Ngiyazi namhlanje uzositshela more about you and what you do. Ingozi Yeah, namhlanje asikho sodwa. We've got abantu basibhekile, the viewers out there, and they want to know ukuthi usikhipha ngawe kahle where you going with this life, where you going with the music, and since you're an artist, batshele more about you, man. What's up? Firstly, please allow me to introduce myself. All abafethu, I still go by the name of Mikhu, pronounced Mikhu, aka Ingozi, aka Ngizenga Masimba ngangibizela amamecha all the way from PMG. Ngofuna ukwazi ukuthi I'm busy getting fat zongithole kaSlam nabantwana ngasePaffet. Thanks. Yeah, straight from the East Rand bafethu njoba nizwela ushaya inamba and uyazi ushaya ipiano nani futhi awuchazele nekwaito njami nekwaito straight from eKasi bafethu. Shout out to everyone in the East Rand. We've got a huge one coming. Ngiyazi mfethu uzazoshalela nenamba oyishayayo. Yini ushayile freestyle or ushaya inamba straight uyayipheka? Angazi noma yini anytime is tea time ibhakwa la shukela etiyeni yazi ukuthini. Yeah. For sure. So sitshele mfethu, what are you releasing? I'm releasing a track called Figile featuring Great Unique, Kenzie and Lita. February next year February I'm releasing the track. So usafuna ukurelax awamanje? Kwamanje I'm still busy ngama features. I'm still working namachita. People like Nagindaba Zako, Fascinator John Bravo, my keep store. For sure. I'm also working namachita eKasi. I have a lot of guys. Peace, man. You name them. For sure. And into sifunayo mfethu, we want guys who are innovated. And ngiyathemba ukuthi nawe uzana something different etafuleni angithola. Yeah, for sure. So awusho mfethu, straight in the East Rand uqale kanjani ngomculo? Ubuya yaphi ngale feeling oyifilayo every day mawuvuka ekuseni uthi no, I want to make music and I want to make it for the country and the world? Angiqale as an MC. For sure. I was a host of an event called Buffet Officially. You can check it out on Instagram, Facebook. And then ngabona ukuthi amana ukujayivisa abantu umsebenzi wami mangise stage nje yazi ukuthini I become a different person. For sure, man. So ngaqala lapha ngathi yazi ukuthini from now on because I'm also a dancer. And then ngathi ngizama music then we all rounder mose. Bafethu njengobanibona bafethu ngiphethe competition and usazontshengisa ukuthi yena uphethene and story sakhe I'm sure ukuthi nazo saseside. Awuseexplainele mfethu ukuthi every day uzimotivate ukuyenza music. What drives you? What drives me is ufuna ukuchange isimo kahle ekhaya. Ufuna ukuchange isimo and more especially umuntu engafuna ukumdisappoint kahle life yami mawulidi wami she's been there for me like since day one vele. So into njengalezo nje mangivuka I always say myself shout out to the mothers, man. Shout out to the mothers for sure. Yeah. And sebadinga for sure. Nakelela umawuledi she's getting older. Yabona into njengalezo. So into engipushayo leyo mangivuka ngizikhumbuza nje ukuthi Mikhu angikhaphanga la emhlabeni. Angizange ukuzodlala la. Enizwele bafethu Mikhu right in the building ku StreetCred Entertainment bafethu, and I'm sure angikashiye slenga uzoyenza sure ukuthi ahambe la asikaye no music wakhe la uyenzayo nani nizwe ukuthi kwenzakalani bafethu. And Mikhu and njobo usho mfethu ukuthi ushaya inamba, what genre odlala la kuwo in terms of making this music sound good in your ears? What genres do you play around? Mhlambe unokushaya hip hop mungene kancane ngoba ngizwile man just back in the stage uyenza ezinye izinto nje manje. Ngidlalela lapha kubo skija nje amishaya isound esibiza ngesigija lapha ku piano, then ngifrostana nekwaito vele because I grew up
listening to Kwaito. Bless to the legends. I was a huge fan. In fact, I'm still a huge fan of Msawawa, Mzambia. Ufaka mina elayinini. Ufaka mina elayinini. Yeah, so intention ngalezo. So I think I'm music, in fact. I'm music. Ngithanda umculo, entertainment. I love it, guys. I love it. Shout out, man. Shout out to Mikhu. He says his music and in Israel and bafethu ukuthi uzithandela nje ukuba uye, uzithandela ukuyenza umculo, and besides ufuna ukuyenza umrevet, especially a stage uthi ushaya isigija, and ngiyazi ukuthi isigija yini bafethu. We got it for everyone, especially masise clubbini siyayibulala. But yeah, man, shout out, and we like to say I want to just push culture emnandi, especially with this interview. What else would you want to add to abantu obamotivateayo ngaphandle? I'm sure kunabantu wena abakubhekile nawe. Besides wena abantu ababhekile ngaphandle kunabantu abakubhekile nawe. What would you want to motivate the youth out there? Uthi nawe nakusasa bakubheke. But that was my motivation since day one. Ongakusho manje mina ukuthi yazi thini, anything oyifunayo lifeini uzoyithola. Anything uyifuna lifeini, as long as you wake up ujoin abavukayo, then anything nje kuya ngaka ukuthi ufunani. Shout out man, nimzwile uMikhu, and bafethu uMikhu uyatholakala kwezinye indawo. Ngasho ukuthi manje angashare nje just few details about yena ukuthi ngamthola aphi in terms of social media handles and the places where you can actually find him, where he performs. Uye kumina akintshele ukuthi ama details ngathiwani from lapho. Ngathola aphi mfethu? Ngakuthola. Umikhu utholakele a location called Phumlom near Tembisa. Uyatholakala on Instagram at Mikhu _ingozi. Shout out. Facebook Mikhu _ingozi. Then WhatsApp and contact 072 448 5500. Awiphinde mfethu ukuthi bakuzwe kahle lapha ngaphandle. 072 448 5500. Shout out guys. Niyamuzwa ke bafethu. Ready for everyone. And ngiyathemba ukuthi nawe uzosibulala ngenamba. Manje angeke ushiye silenga ngoba zinama ngingivume ndoda. Ngizwile bathi Israel ziyakhala. Azikhale wena. Awushe. Zanki. Danko Mikhu. Danko, thank you bafethu. Danko my dog. Sure. Then welcome to the show. This is StreetCred. So phinde sinibone futhi asenikhohlwa. Danko. Bafethu ngitholakele igama le shop, it's called Detail Pop-Up. Igama le show, it's called StreetCred. Ngizitholakele all the way from PMG bafethu. Mofuna ukwazi ukuthi one piece get fat zongithola eKaslam nabantana ngase buffet. Jovo azikhale ke manje. Ingozi. It's shout out to Kenzie and Lita. Shout out to my DJ Panisha. Shout out to Cypher. Nkosi mpela. Nagindaba zakho. Sharp, power the body. Danko. Sedela wena. Isiyakhala ke manje. Check. Bathi ufikile. Uphuma elokishini. Fikile. Uphuma angabuyi. Bathi ufikile. Uphuma elokishini. Fikile. Shout out to Lisa. Danko. Check. Usafekile guess what mntana uphume elokishini naletshwala bakhona ntwana sigcine sikushiya ngapi lihlo lakhona ngeke aphike mashini athuze request mina ngibizi location. Usafekile guess what mntana uphume elokishini naletshwala bakhona ntwana sigcine sikushiya ngapi lihlo lakhona ngeke aphike mashini athuze request mina ngibizi location. Khawubheka iminyaka yakhe ihambile, khawubheka ibody yakhe ujimile, khawubheka isikhoma sakhe ujimile, khawubheka igama lakhe ufikile, khawubheka iminyaka yakhe ihambile, khawubheka ibody yakhe ujimile, khawubheka isikhoma sakhe ujimile, khawubheka igama lakhe ufikile. Khawubheka igama lakhe ufikile. Asambe wena bani. Khawubheka igama lakhe ufikile. Zakhala ke manje. Check.
asa lele ebasitheleli Hennes idlala nabo Messi fike nama-6 fike inambithela ugesi tukutukutukutukutukutu asa shout out to Ntombo shout out to Kenzi ishu ziyakhala ke manje ingozi tholakele the track is called fikile bafethu dropping next year featuring Craig Lunick Kenzi and Lita emanika Shanky kero ama-2K ishu ingozi tholakele bathi ufikile uphuma elokishini ufikile fikile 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 yarasa umakhe yarasala ishu zakhala ke manje awulendaba ishu sengathi sensitive lendaba awulendaba sengathi sensitive lendaba awulendaba sengathi sensitive awulendaba sengathi sensitive awulendaba sengizothumela umakhelwa ayi umakhelwa sengizothumela umakhelwa ayi umakhelwa alright yangitholakele kodwa umakhelwane umaqala wami ungithumela ngomakhi igcine kuvuka amaqala swili nawe uyazi ngizosuka umaqala enama kunzima ngizofela umaqala kodwa umakhelwane umaqala wami ungithumela ngomakhi igcine kuvuka amaqala swili nawe uyazi ngizosuka umaqala enama kunzima ngizofela umaqala Nkosi yami ishu sondela we chef ngicela ungibizele umakhi mina ngiphathele imali uthi ufuna abafana ishu shout out to Craig Lunick shout out to Clean Junkie Kenzi and Lita shout out to D10 Store asibonge ku StreetCred ishu alakhe bafethu ishu tshela umakhelwane uyarasa lawo